So angithandi zingibone njengomuntu yabo. Okay, okay. Yeah. Ngibhalele uNgiyazisola ngesimo sokuthi bengicela ukuthi ningisize ngilande iy'mpahla zami e-res. Iy'mpahla zakho kanjani? Wayishiya khona noma? Ngayishiya khona sengibuya. Okay. Yebo, e-res ngagcina ngo-October. Okay. October wanini last year? Yebo, ngagcina ngo-October wa-last year. Okay. Phakathi nenyanga nje. So uma ngihamba ngithi ngiyolanda iy'mpahla e-res bangitshena ukuthi kumele ngikhokhe, ngikhokhele lezi ezinye iy'nyanga. Ngibe kade ngingasekho khona. Okay. Bukhokha malini? Bengikhokha u-1,400. So kusho ukuthi bukhona ukukweleta o-1,400 abawu-4 bangaphosisi 4 noma 3? Bawu-4. Bawu-4, okay. Yeah. So kusho ukuthi ukweleta 5,600 bangaphosisi. Yeah. Okay. Ungaqhubeka-ke sisi. Yeah. So bengicela ukuthi ningisize ngilande iy'mpahla zami ngoba bese ngike ngathumela, ngaqala ngokuthumela ukuthi ngicela ukuthi bangilandele iy'mpahla zami. Babajikisa bathi bacela ukuthi ngiy'fikele mina. Ngazama ukutotoba ngaya khona, uma ngifika bangitshena ukuthi ngeke baze bakwazi ukunginikeza iy'mpahla zami ngingakayikhokhi imali ekumele ngiyikhokhe. Iy'mpahla ewayishiya phakathi mhlambe uma ungase usibekele ukuthi iy'mpahla ey'kanjani? Ngashiya ifriji, i-microwave, iy'ngubo zokulala, iy'ngubo zokugqoka ney'cathulo. So njengoba ngila angazi noma izinto zami y'saphelele yini ngoba bengingahlali ngedwa, khona umuntu ebengihlala naye, i-roommate ebengihlala naye. And i-roommate ebengihlala naye ubenakho ukuy'thatha izinto zami. So angazi noma izinto zami zisaphelele. Oh, benishera i-room? Yebo. Hawu. Sisi, amaphilisi amangaka yini kodwa udliwa yini? Mntanomuntu. Into engibuyise res ikona ukugula lokhu njengoba kade sengichazile. Okay. Sengike ngahamba amaklinikhi odokotela, kepha bathola ukuthi inkinga ikuphi. Bake bachaze ukuthi inkinga isesimeni, kodwa nabo abazi ukuthi inkinga ikuphi. Bangilibele benginikeza amaphilisi, basazama ukuthola ukuthi inkinga ikuphi, kepha abatholi. Uma mhlambe kwenzeka lokho okwenzakalayo, beningayivikeli yini? Besingayivikeli. Kwesinye isikhathi ubuye uphuze into, uvuke ngakusasa ungasakhumbuli ukuthi kwenzakaleni. So ingakho ngithi besingayivikeli.